Ngithi ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke bakuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanjalo like ivideo ebese ke uya subscribe ekuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi ekwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kuzona ke ezimnyama i-Orlando Pirates ke udaba oluvelayo ekubikwa ukuthi Orlando Pirates isiqalile ilungiselela isikhathi sokuvala kwesizini isikhathi sewindi lama transfers elizokwenzeka lapha ngenyanga kaJuly kuze kube uSeptember. iOrlando Pirates kubikwa ukuthi ngathi ke isifake amehlo noma isiphose amehlo ku-goalkeeper ovimbela ke lapha ke iSekhukhune United aphinde avimbele iqembu lesizwe iBafana Bafana lapha ke uRonaldo Lina. iOrlando Pirates ke impela ngathi ke isemaplaneni ukuthi ke ithole ugoalkeeper uzokwazi ukuthi ke ancintisane nonozinti lapha ke uSipho China. iOrlando Pirates ke sinesikhathi yagcina ukuthi ke isayinise ugoalkeeper omusha sagcina ngaye lapha uMelusi eButhelezo. Kubonakala ke ngathi ke igame time akayitholi ngenxa ukuthi ke akakwazi ukuthi ke acompete naye ke uSipho China. Impela ke udaba oluvelayo kuthiwa ke iOrlando Pirates ngathi ifuna ugoalkeeper weSekhukhune United lapha ke uRonaldo Lina. Iyona update engiyiphethe ke njengamanje, like ivideo usubscribe kuyona ke i-channel bena nawe ngizohleze ngikhona ngulethele ke ama transfer news ekuyona ke iBetway Premiership. Kwamanje ke ivideo ethiwa sibambe la nesale kahle.